Sanibonani, salamu alaikum. Uma ngingathi kuwe athi ngishaye ngesilungu kuqala bese ngiya esizulwini. Ngithi mina kuwe an empty lorry full of bricks almost killed a dead dog. Athi ngisho ngesiZulu. Ilori noma itruck engaphethe lutho egcwele izitina yacishe yabulala inje efile. Uma ungilalele ngisho kanjalo ngikutshela leyo nto leyo uzocabangani uzocabangani ngomqondo wami definitely uzothi khona okushodayo emqondweni wami ngoba lento engikutshela yona ayikho Ayikho i-truck eyathi ingathwele lutho kodwa yagcwala iyitina kodwa ayithwele lutho. Yacishe yabulala inje efile kanjani? Iyibulala kanjani ngoba isifile vele? Ayenzi sense. Yilento le esiyitshelwa yilabantu laba abathi bayamakholwa bengawona amaMuslim. Bengafuni ukukhonza umdali wabo. Basitshela leyo nto leyo. Vuka daki. Ukulimala kwengqondo, ukulimala komuntu. Awuzenzanga. Njengoba iIslam ungayifuni, wallahi awuzenzi. Ngiyafunga ngegama likaMdali awuzenzi. Umdali akakakukhethi, akakakudonsi, akakakwamukeli. Angeke uze ube yimuslim umdali engakudonsanga wakukhetha angeke noma usuthanda. Kunabantu la ngaphandle abanenhlobo yonke yemali ongayicabanga bayafisa ukuba ama-Muslims kodwa ngoba umdali akakabadonsi akakabakhethi kwi-Islam awungeni ngokuthanda kwakho ungena ngoba wena umdali esekwamukele wakudonsa so aningiphazamisi njengoba ningithuka nje ningibiza ngawo wonke la magama awuzenzi ungene yilo moya wenhlamba wokuthi ungithuke ungene yilo moya wokuthi ungakholwa ungene yilo moya wokuthi ungalaleli akuqali ngawe akuqali ngawe so awungithusi uAllah uthi batshele okwakho ukuthi ubatshele ukuthi bayakholwa noma bakholwa akudokwe ligayelwe wena lelo kodwa wena batshele ukuthi ngingedwa anginamlingani anginabancedisi anginazifaniso angizala ngizalwanga ilapho nje iphelela lapho niyalalela anilaleli angifostanga muntu futhi ukuthi abe yimuslim futhi angifostanga muntu ukuthi abukele ividiyo yami angizange so kukuwe ke ukuthi wena wenzani ngaloku engikutshela kona kodwa uma ungangilaleli uyongikhumbula mhla uphela amandla ngoba lo mkhonzayo ethuneni ngeke umbone ngisho usuthanda ngiyanithanda ngiyabonga.